Hawu ye, ziyabuya emathandweni, kuqalwa kumnandi. Kuthi ngingahamba isikhathi zishintshe izinto. Zithi zingashintshi izinto kuphenduka ushukela ube inkalane. Sengisho intelezi lebabayo mina abayibiza nge-aloe. Khona intombi engake ngathandana nayo. Ngicabanga ukuthi unyaka kwaku-2012 lapho igama layo nje kwakuMsizeni. Kwakusayijongo-ke lokho kuMsizeni. uDisemba. Wayeseyisondele uDisemba kwakusekupheleni kwaNovemba. Hhayi ngimshele Nkosi yami ngangidlula ngakubo kusebusuku ngimshele. Hayi futhi aziqomele nje angangisokolisa. Kudlula amalangana ngicela ukumbona, hayi abesevuma futhi. Ekuvumeni kwakhe ngangumuntu okwayizanyukela ndaweni thizeni esasiye siye kuyo makuwuLwezithathu noma kuyimiGqibelo. Ngizozihambela namajitha-ke vele siya lapho la siya khona ey'ndaweni zethu. KwakuwuMgqibelo impela. Hayi ngibe sengitshela amajitha ukuthi bafethu ngizonishiya mina ngizohamba ngabo-7. Vele sasisaphuma ngabo-9 ngizahamba ngabo-7 ngisafuna ukudlula kuMsizeni. Then mangifika kuMsizeni suspenda leso sikhathi esizospenda then ngibe sesengilinda nina nizofika kimi. Hayi amajitha avume-ke nangempela ngiphuthume ngiyofikelela kuMsizeni. Mangifikelela kuMsizeni uMsizeni awukhona ngempela. Aphume futhi uMsizeni. Ungiphelezelela ukuthi ngifuna ukuthi nami ngibe seduze nendlela la majitha azodlula ngayo. Sibe sesikwazi ukuphuthuma lapho la sasizophuthuma khona. Hhayi sihambe sinomsizeni ngempela. Sifike sizixoxele-ke sila sinomsizeni sizixoxele. Kanti phela mina ngijule ngalo ikhekhe impela ukuthi kumele ngilitholile ikhekhe. Masifika la ngimtshela ukuthi hayi ngifuna ikhekhe. Athi mina hayi ngiyahlolwa. Ngithi mina awu uyahlolwa? Athi yena yebo. Ngithi hayi angiyithembi mina le. Athi hayi-ke ngiyakutshela mina ukuthi ngiyahlolwa. Ngithi angiyithembi leyo. Lethi ikhekhe ngidephune. Hayi nangempela ngimncenga agcine sevuma ngekhekhe asho athi hayi kodwa-ke mase libonwe ekhaya ukuthi lithathiwe ngizasho mina ukuthi leli khekhe lithathwe uwe. Kanti ngangiyangeza ukuthi no uDali lo useke walisikisa ikhekhe. Khona umfana wayisika amakhekhe kakhulu khona endaweni. Ngeza lo mfana useke walidephuna ikhekhe likaDali. Ngingabi nankinga kuDali nangempela ngehlisa isidwashu lesi sakhe esincane ngisibeke le ngisho phakathi. kuDali sidlale. Kodwa manje ngiyezwa la kuDali ukuthi Dali unamanga. Ikhekhe vela lisekho. Kodwa lona lisabamba lona. Lisamnandi impela. Lisabamba kamnandi kakhulu futhi. Kodwa lisekho njengoba phela bethena usahlolwa. Awu Dali manje wona bothe. Athi vele nje wena ulithathile ndikhama ngibhaqwe ngizasho ukuthi wena. Awu uthe ngaphelanga nesikhathi esingakanani amajitha aqhamuke ngikwezwe ekhuluma. Ngithi hayi Dali sesiyaphuthuma-ke manje. Siphuthume sinoDali. Kusase ushukela-ke lapho othandweni. Siphuthume-ke sihlukane sinoDali amajitha afike sihamba. Ngwatshela amajitha hayi sengilisikile ikhekhe hayi. Ngibambe isandla amajitha kube mnandi kube nje kuthiwe kwenziwa njalo ndoda hayi.
sibe sesiyahamba-ke. Hayi sibuye lapha emalangeni uDali ngingakwazi ukuthi ngoba wayengenafoni. Kwakumele ngize ngiyomfesa ngakubo ngimgade mayiyochama ngimqhwebe mkhalisela umlozi. Ngiyofika ngempela kuDali ngisathi ngimfesile. uDali ngimzwe ekhuluma kunomfula-ke eduze nakubo. Ngimzwe ekhuluma ngale mfuleni ngithi mangiphuthume. Mangiphuthuma uDali akahambi yedwa. uDisemba usegamenxe impela-ke lapho. uDali akahambi yedwa. uDali uhamba nomfana thizeni. Uma ngithi lo mfana ngiyambona futhi uthanda ukuba mdadlana impela kimi. Ngicabanga ukuthi bengishiya ngeminyaka la ko-5-6. Hawu Andile. U-Andile igama lalo mfana. Hawu Andile. Kabe ubamba uDali yini u-Andile? Hayi uDali ngimbiza. Hayibo ngicela wena. Wathi hayibo ngibizelani? Hawu Dali. Iyashintsha-ke manje lento. Seyijike iba yintelezi alo-ke manje. Wathi hayibo ngibizelani? Abeka nginaki ngena ngaphakathi. Hayi amlindi u-Andile la ekhoneni. Angena uDali. Phuthu uDali useyaphuma usegqoka ijezi abuye ku-Andile. Hayibo msizeni ngize kuwe. Hayibo uzokwenzani kumina? Hambe no-Andile. Awu hayi uba nenhliziyo ebuhlungu kangaka. Ngibuyele emajiteni. Bafethu hayibo sekwenze kuwani no2. Batha thanani u-Andile. Hayi hey wena uzaba nenkinga. Phuma kuloyo muntu loyo. Kaphuma kanjalo uDali ngathi phulukuthi kangasaphinde ngabuyela kuye. Kwaba sihlukana kanjalo-ke noDali njengalobo ubuhlungwana kodwa ngoba ngangikakheji kakhulu. Azange ngilimale kakhulu kodwa ngalimala ngaphela. Yayimnandi into engangiyizwile lapha yana. Hayi kwaba yimi-ke lo sihlukene kwaku-2012 sizohlangana ngo-2019 sizohlangana sinoDali. Hawu mangithi uDali lo sekusisi omdala nami-ke sengiyihotman inkosi yami. Hawu Dali kuwe lo. uDali athi yimi lo. Hayi bo Dali uzifihle kuphi? Hayi ngikhona. Hayi bo ade ngikhumbula ngezikhathi zakudala ngithi hayi nami ngiyazikhumbula. Hayi kube kuloko kuncokola njalo. Kusho ukuthi sasihlangene endaweni thizeni emgidini othize nje siphinde sihlukane singaphinde sibonane. Siphinde sizohlangana ngo-2026. Hayi bo Dali uwe lo athi yimi lo. Ngithi hayi bo kahle Dali. Manje athi wena hayi ngikukwatele wena sahlangana ngo-2019 wangathathi ngisho inamba yami nje wangacacile bosongasangifuni. Ngithi hayi Dali bengisakufuna athi unamanga. Ngilethe inamba ngingikunika hayi ngimncengaza nginike uDali. Ngikutshela ukuthi azange ngifuni ngiyisebenzise. Ngicabanga ukuthi nje kunaliyanto ukuthi masihlangana kube ukujabulelana siphinde sikhumbuzane izinto zethu zakudala iphinde iphelele lapho. Namanje inamba yakhe ikhona uDali kodwa-ke nkosi yami sezadlula ezakudala. Asike sibonge. Thank God.